Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi phezu kwempilo zethu. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu omuhle ngezikhathi zonke. Wena Nkosi yethu uJesu Kristu obize bonke abantu ekuphendukeni ukuba umhlaba wonkana uphenduke bonke ubula nesono esenzakalayo emhlabeni. Sicinga ubulungiswa bakho Nkosi uJesu, sibhabhadiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu kube ukuthethelela kwezono zethu. Sihambe ngemiyalelo yakho nezimiso zakho. Sithi mayenziwe intando yakho Baba kithina sisemhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Usithethelele amacala ethu, uzuphulukise nemoya ekhungathile abantu ngekusikhungathile ukuba sikwazi ungathetheleli Baba, kodwa konke kusebenzelane ngamandla kaMoya engcwele ukuba sikwazi ukuthethelela bonke abasonile ukuze sisindiswe, sihambe ngokumesaba uNkulunkulu, silandele imiyalelo yakhe ngaso sonke isikhathi. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Amen. Ngizocela bazalwane ukuba bonke abantu abanamabhayibheli noma abanamabhayibheli app bavula amabhayibheli abo, abanamabhayibheli bakhiphe amabhayibheli ukuze sizofunda sonke sibe nokuqonda. Masithi siyakholelwa uNkulunkulu noma siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, sizwe ukuthi amandla kaMoya engcwele athini kuthina kulesikhathi samanje siphila kusona. Angihambi ngedwa njenganjwayelo, ngihamba nomfowethu lana umhlengi. Over to you Baba. Amen. Sinibingelela bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi, umnini mandla wonke, uNkulunkulu ophezulu kwakho konke, owayekhona ekuqaleni, okhona namanje nozayo, nokhona okwangunaphakade. Sithi sithula ufakazi bokuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenamkhapheli, ongenamhlangabezi nongenambonisi, ozakhele konke ngamandla akhe nobuhlakani bakhe, izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi. Sithi sithula udume kuye, siphakamisa igama lakhe, sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe beqiniso, siphinde sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe beqiniso. Ngokuba konke abakwenzile bakwenze ngokukhandleka nangokuzithoba, befakazela uNkulunkulu kukho konke uNkulunkulu akukhulumileyo nakwenzileyo nakuthembisileyo. Nemfundiso yakho uNkulunkulu emsulwa elungile. Kodwa ke ngenxa yokuthi lo mhlaba esiphila kuwo uphila ngaphansi kwendodana yolahleko uSathane, baningi abalandela uSathane nemsebenzi yakhe. uSathane uphila kubantu abaningi ezinhliziyweni zabo bengaboni. Abanye babo bathi bayakholwa kodwa bakholwa ngendlela engafanele ngoba baholwa nguSathane. So uNkulunkulu nezwi lakhe akaguquki. Nesikhathi esibekele ukusindiswa kwethu side, asazi ukuthi sizofika nini isikhathi lekhona ezokhathala khona uNkulunkulu mase avale yonke into iminyango ukuze ngesuza phuma lutho phinde ngene lutho okungesikho okwakhe, kusale ngaphakathi lokho kungokwakhe. Lokho ngokukho kwakhe kuyosala ngaphandle. Unolwazi lokuthi wakhiwe uNkulunkulu and uyazazi ukuthi ngwaNkulunkulu. Kodwa ke lokho akuguquki ukuthi uNkulunkulu usakhile isihogo, usakhele bona labo abangafuni ukwenza intando yakhe, ngoba intando yakhe ibekiwe and intando yakhe yizwi
abapostoli nabaprofeti abashiye nalo ukuthi sazi indlela kaNkulunkulu ukuze sithole ukuthethelela amacala ethu, sithole nokusindiswa kwintukuthelo kaNkulunkulu ezayo ngoba yona iyeza. Ayikhethile balabala muntu, ayikhethile iminyaka. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu noma ungenalo ulwazi kaNkulunkulu, uyoyithola intukuthelo kaNkulunkulu and akukho okuzoguquka. Ongiphi incwadi kaMalaki sahluko sokuqala from verse 1. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngokuba uNkulunkulu uyakhuluma. Mekhuluma afanele silalele thina esinamadlebe. Izwi laNkulunkulu liyimbewu. Lifuna nje inhlabathi evundile. And kulukhuni ukuthi ke izwi laNkulunkulu lihlale enhlabathini ogwadule. Ngokuba nemfundiso kaNkulunkulu ifana nemvula. Izwi lakhe liyizwi limbewu. Imfundiso yakhe ifana nemvula. Ekufanele inethe le inetha khona. Awuhambe umfunela lo ncwadi leyo engiyishoyo kuncwadi kaDeuteronomy chapter 1. Mawungayitholi khona uyithola lapha kwincwadi kaIzaya. Deuteronomy chapter 1. Noma Deuteronomy chapter 32 verse 1. Khona sozwa uNkulunkulu ethu ubufakazi ukuthi yena nemfundiso yakhe Deuteronomy chapter 32 before eMalaki. Izwi laNkulunkulu liyimbewu efanele itshalwe kuthina enhlizweni zethu. Thina siyinhlabathi. Leyo nhlabathi evundile fanele ithole izwi lihlale likhule mase imfundiso. Imfundiso izwi imbewu. Imfundiso imvula. Amen. Incwadi uDeuteronomy isahluko 32. Yes sir. Verse 2. Yes sir. Imfundiso yami iyakuconsa njengemvula. Imfundiso kaNkulunkulu. Hallelujah, glory, hallelujah, glory to God. Fanele yehle, yabona imfundiso ekaNkulunkulu kufanele yehle. Umuntu owehlisa imfundiso umqapheli umfundisi, lo kuthiwa umfundisi. Bathi umfundisi, lo gama lithi umfundisi. Umpriest. Umqapheli okuyena oqaphele izimvu zikaNkulunkulu. Thina abantu besikholwayo siyizimvu zikaNkulunkulu. Umqapheli unikiwe itask yokuthi agade aluse. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Ngoba khona umaluso ngaphezulu kwakho konke. Ubeka abaqapheli ukuthi baqhelele ngemfundiso. Ngoba umsebenzi sowenziwe, izwi laNkulunkulu liyimbewu. Imfundiso yakhe ingamanzi akhamba ezulwini. Imvula. Imfundiso yami iyakuconsa njengemvula. Imfundiso kaNkulunkulu kumele iconse njengemvula. Inkulumo yami ichiche njengamazolo. Inkulumo yakhe besifikile phansi fanele ichiche njengamazolo. Kuthina, hallelujah, glory to God. Kuthina thina abantu izwi elifunela kubona kufanele sibonakale ngemsebenzi nangendlela esiziphatha ngayo ukuthi thina sigcwele izwi nemfundiso. Njengomkhizo Silethiwe sanethwa umkhizo oqhamuka ezulwini uzokhulisa izwi. Ngokuba lo mkhizo wehlile ufana uyimfundiso.
ekumele isenze thina sihlele sikalungeli nasekulungisekeni nasekulungisweni ukuze sipheleliswe nemisebenzi emihle esikhombisayo ukuthi thina sinabantwana abakhethiweyo bakaNkulunkulu. Ngokuba ke siyachithima yayizwa indaba njengomkhizo ohlazeni ehlanzeni kukhona izitshalo lonke uhlobo lezitshalo. Uma kungasekho umkhizo lezo zitshalo zizoshiswa ilanga ngoba akusanethi amanzi azokhulisa lezo zitshalo. So thina sifana nalezo zitshalo esehlane ekufanele abantu abasigadile nabantu abagadeli nabantu enqamabandleni banikhulise ngezwi likaNkulunkulu zonke izinsuku. Izwi likaNkulunkulu liyindlela yokuhamba yithi ukuze sithole ukulunga kwaNkulunkulu nokuqonda kwakhe ukuze kube khona ukuthula kulomhlaba esiphila kuwo ezimpilweni zethu nasemndenini yethu. Sidinga imfundiso engcwele nanjengezihlambi etshanini. Sidinga imfundiso engcwele nanjengezinhlambi etshanini. Sungabuyela ngencwadi kaMalaki. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nobuhlakani bakhe nangokuthembeka kwakhe. Uma sithembekile kuyena singathathi izinto sizibeke ezinhlizweni ezingenamsebenzi ngokuba ziningi izinto ezingenamsebenzi leminyango. Maningi amabandla khona angenamsebenzi leminyango ayabhizi anfida izinto ezingekho eBhayibhelini anifundisa imfundiso yabantu. And abantu uma ubatshela ngezinto eziseBhayibhelini bayalwa ngoba balwela abafundisi babo ngoba babangani nabafundisi banezikhundla nabafundisi benze investment emabandleni abo ngezwi likaNkulunkulu benza inzuzo embi ngezwi likaNkulunkulu emabandleni abo. Yini? Ingoba bathembekile bayizinja ezingakhonkoti bangamavila asabayo ukwenza umsebenzi ofanele. Bafuna o-shortcut ukuze bezofida izisu zabo ezingagcwali ngoba banomhapolo. Itheni incwadi yaMalaki? Incwadi uMalaki isahluko sokuqala ivesi lokuqala isiprofeto izwi likaJehova kuIsrayeli. Kukhuluma izwi likaJehova kuIsrayeli ngesandla sakaMalaki. uMalaki isiprofeto sikhuluma ngaye esingcwele siphuma kuNkulunkulu. Sikhuluma ngezwi eliphuma kuNkulunkulu ekumele silamukele ngeenhliziyo ezimnene sizithobe kulo izwi ngokuba sizoni. Angikhathali ukuthi ngabe ulunge kangakanani emehlweni akho kodwa ke uyisoni uma ungazange uphenduke wamukela izwi likaNkulunkulu wahamba ngendlela zikaNkulunkulu nangokuqonda kwaNkulunkulu uyisoni. Nebandla lakho lonke lingabhabhathiswanga nizoni. Nomndeni wakho wonke ongabhabhathisiwe ongafuni izwi likaNkulunkulu othi uncamela ke bakhonze abadlozi nizoni. Niqalekisiwe ngesiqalekiso songezwa. Amen. Incwadi uMalaki isahluko sokuqala Yes sir. ivesi lesibili. Yes sir. Nginithandile Uthi uNkulunkulu nginithandile usithandile kodwa ke bathini? usho uJehova. Yes sir.
nokho nithi usithande kanjani na? Ebezwa bathini? Usho uNkulunkulu ke ngilithandile. Usho uJehova, kusho umnini mandla onke. Ukuthandile, ukunike ukuphila. Wakunika umyalelo wokuphila. Wakunika amandla ukuthi ubuse emhlabeni. Ukwazi ukuthatha izinyathelo ubuse ngaphezu kwazo zonke izilwane nezinto ezikhona emhlabeni. Umuntu umthandile uNkulunkulu. Yiliphi uthando olufunayo uNkulunkulu na? Bayabuza bathi usithande kanjani? Usithande kanjani na? Bayabuza ukuthi usithande kanjani ngoba abaneliseki. Yini bangeneliseki? Ingoba lezi zinja zabafundisi nabaprofeti bamanga nalabapostoli bamanga banifunde noma banifunze imfundiso wrong enenza nina ukuthi nicabanga ukuthi uNkulunkulu uyanikweleta. Ningakwazi ukuthi nizwe namukele uthando lwaNkulunkulu niluzwe ngemfundiso yakhe ekumele yehle kulabo bafundisi benu bamanga fanele yehle njengemvula. Hallelujah. Ngokuba yini banibambile ngamanga kasathane bakuyele esikoleni ukufundisa ngamanga bawosikotheni. Imfundiso yabo iyefana bona bonke laba bakuyele esikoleni ukufundiswa abangafundiswanga ngomoya engcwele. Yingakho niza uNkulunkulu ninezidingo njalo ukuthi uNkulunkulu nifunani. uNkulunkulu nimenza ijackpot noma nenza ibank. Animbongi ngokuba niyazi imfundiso yakhe. Imfundiso yami iyakuconsa njengemvula. Imfundiso kaNkulunkulu uthina fanele iconse njengemvula. Isehle isenze sibe njani? Inkulumo yami ichichime. Inkulumo yakhe iyachichima njengamazolo. Inkulumo yakhe iyachichima. Uma ichichima nathi mayehlela kuthina izosenza sichichime. Esikhulumayo kuyachichima. Esicabangayo kuyachichima. Indlela esiyona siyachichima ngoba inkulumo kaNkulunkulu echichimayo ehlele kuthina njengemvula. Imfundiso yakhe ihlele kuthina. Hallelujah, glory to God. Do you understand? Nginithandile usho uJehova. Sithandiwe. Saphiwa impilo. Saphiwa amalungelo. Ukuba amadodana namadodakazi. Saphiwa imfundiso ezokwenza ukuthi sikwazi ukuthi ke samukele umbuso wezulu, sidle ifa lombuso wezulu. Olupho oluthando ufunayo kuNkulunkulu. Oluphi? Hallelujah, glory to hallelujah. Nginithandile usho uJehova. Sithandiwe. Nokho nithi usithande kanjani na? Athini uJehova? U-Esawu akasiye umfowabo kaJakobe na? U-Esawu umfowabo kaJakobe. Usho uJehova. Usho bani? uJehova. No, usho umhlengi. Usho uJehova. No, usho bright. Usho uJehova. No, usho Malaki. Usho uJehova. Usho uJehova. Lokhu kusho uJehova. U-Esawu akasiye umfowabo kaJakobe. Uyabuza uNkulunkulu ukuthi ke u-Esawu akusiyena nomfowabo kaJakobe na? Usho uJehova. Ubuza uJehova. Uyathi uJehova uyabuza umbuzo. Ngamthanda uJakobe. Wamthanda ubani? uJakobe. Kepha u-Esawu ngamzonda. uNkulunkulu wamthanda uJakobe, wamzonda u-Esawu. Why? U-Esawu wadayisa ilungelo lakhe lokuba inkosana. U-Esawu wenobuqili enenzondo. U-Esawu akafunanga ukuhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu. Amen. U-Esawu ufuna ukuchitha igazi lakhe. Amen. Amen. Kepha u-Esawu ngamzonda. Ngamzonda u-Esawu ngokuba uNkulunkulu ingane engalaleli eyizonda.
hayi ukuthini mhlawumbe uzothi hayi nginokungakhonzi no uNkulunkulu uqondile ingakho besikhuluma sishumayela kuyaqondile asifundiseni asishalazi uNkulunkulu uyayizonda indodana noma ingane engalaleli Genza akazonda ingane yakhe uzonda izenzo zengane yakhe zongalungi zokwenza ububi nokucabanga ububi uyayizonda lonke uNkulunkulu. Hallelujah. So wena uma ke ungafuni ukwamukela imfundiso kaJehova ukuhamba ngezinyathelo zikaJehova wisinengiso phambi kwakhe wisiqalekiso phambi kukaJehova ngokuba wena ufuna ukwenza intando yakho yokudukisa yokudukiswa udukile udukisiwe usathane maningi uyabahola uhola abaholi benu balamabandla enu ama-fake nikhonza emabandleni ama-fake abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu abangafundisi ngokuthembeka abathembekile and uNkulunkulu uyabazonda labo bantu abenza isenzo esinjalo. Ezindaba haleluya. Kepha uEsawu ngamzonda ngenza izintaba zakhe incithakalo. Wenza izintaba zakhe ini? Incithakalo. Uyayichitha into yomuntu ongalungile. Ungazibona nabalandeli abaningi ibandla lakho ligcwele abantu unikelwa kodwa ke uNkulunkulu uyalichitha lelo bandla ngoba bukana amabandla enu hambe inkantolo niyabulalana nibanga izikhundla niyazondana emasontweni enu niphethwe yitabane emasontweni enu nihola abantu besifazane. Hallelujah. Ngokuba yini uNkulunkulu ulichithile lelo bandla lenu genze intaba yakhe incithakalo. Akekho uNkulunkulu phakathi kwenu ngokuba yini aniyenzi intando yakhe. You understand? Nefa lakhe ngalimnika amakhanka asehlane. Nayo inzalo yelelo sonto abalandeli bakhona babuke. Yes, sir. Balahlekile bahola abantu abadukile nabo balahlekile ngoba yini bayinzalo yemfundiso yalabafundisi laba ababaholayo. Ingakho uNkulunkulu uthini? Nefa lakhe ifa ngalimnika amakhanka asehlane. Into esehlane namakhanka asehlane into leyo enamsebenzi. Amen. Into engenamsebenzi lapho kwamathande kampunzi idla emini kwamazenzela ngokuba yini asikho isisekelo seqiniso ayikho imfundiso eqondile and uNkulunkulu uyayizonda into engalungile akayifuni into engalungile. Ingakho esakhile isihogo ingakho intukuthelo yakhe isha kuyaphansi kwabafileyo. Amen. Amen. Hallelujah. Uma uEdomi ethi sichithiwe kepha siyakubuye sakhe izichithakalo usho kanjalo kanje uJehova Sebawothi. Uma bezithembisa bethi ke njobe chithiwe bazophinde bakhe futhi into yabo ihlangane kodwa ke ngeke baze benze lutho lapho izwi kaNkulunkulu lingekho khona. Ayikho into abazoyakha ezohlangana nawe impilo yakho ngeke izihlangane ngeke ize kube nakho ukuthula ngokuba yini izwi kaNkulunkulu alikho empilweni yakho. Ungahamba lesonto lihambayo uhlale kulona
nidlala uMasigozi nehlele enyuka njalo mantashelana esontweni nifundiswa ngama-prosperity plan nithenjiswa ingcebo yemali nithenjiswa impumelelo yale emhlabeni kodwa impilo yakho ayinakho ukuthula emndenini wakho akukho ukuthula kumkakho akukho ukuthula ey'nganeni zakho akukho ukuthula yini ngoba uNkulunkulu akekho imfundiso yakhe ayikho anifuni ukumlalela haleluya glory to God anifuni ukulalela uma idomi ethi sichithiwe nichithiwe kepha siyabuye sakhe kodwa-ke niyokuzithembisa ukuthi niyobuye nakhe ngeke nize nakhe uma imfundiso kaNkulunkulu ngesona isisekelo sento enifuna ukuyakha sakhe izichithakalo lokho kuchithakele usho kanje uJehova Sebawothi usho uNkulunkulu uthini bayakwakha bona uthini bayakwakha usho uNkulunkulu nizokwakha kepha mina ngiyakudiliza haleluya glory to God haleluya uthi noma ngakha yena uzofike ahlale phansi yonke lento yakhayo ngokuba yini kepha mina ngiyakudiliza haleluya uthi uzayidiliza babizwe ngokuthi umkhawulo wobubi babuze ukuthiwa-ke indawo yobubi ngokuba yini nabantu uJehova abathukutheleyo ngokuba yini nabantu uJehova abathukutheleyo kuze kube phakade abantu uNkulunkulu abathukutheleyo ngokuba yini abafuni ukulalela izwi lakhe ebengafuni ukulalela izwi lakhe bazama ukwakha izinto ezingenayo uNkulunkulu phakathi uNkulunkulu uyazibhidliza ngamandla akhe nangenkazimulo yakhe ukushaya phansi ngokuba yini-ke anibenzi isisekelo animsaba uNkulunkulu nisebenzisa igama lakhe njengento yokudlala nibambisa uNkulunkulu indaba yokudlala animthathi serious bayadala umathanda ingakho yonke into yakhayo kusukela emakhaya uze kaphume esontweni ngiyawudiliza uyayidiliza indethakalo babizwe ngokuthi umkhawulo wobubi umkhawulo indawo yobubi indawo yomsebenzi nabantu uJehova abathukutheleyo uNkulunkulu asukele ngesenzo senu songafuni ukulalela kuze kube phakade uma ngifuna uphenduka ezonweni zenu uNkulunkulu uqasuka kwakho kwaphakade ngokuba isihloko esabo labo abangafuni ukulalela nabangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu abantu abanenhliziyo ezinkulu abantu abazitshela ukuba yazi ngokuhlakanipha kwabo umkomelo wabo ukubhujiswa emlileni oyikhini oshayo okwangona phakade lapho isilo nomprofeti wamanga kanye nazo ingilosi zamanga ziyobe zihlushwa okwangona phakade imini nobusuku imfundiso kaNkulunkulu iletha ukulungiswa hallelujah glory to God hallelujah you understand lalela hamba uye endawo ngifuna uncwadi kaMahubo sahluko 23 incwadi yaMahubo sahluko 23 ayikho into ozoyakha uma sisekelo sakho ongeyena uJehova ngokuba uJehova uthini incwadi yaMahubo isahluko 23 verse 1 yes sir uJehova ungumalusi wami uJehova ungumalusi wami uJehova ungumalusi wami uJehova ungumalusi uma unolwazi lokuthi uJehova ungumalusi wakho yonke into uJehova akhuluma ngayo hallelujah glory to God ngeke uzingabaze yonke into uJehova akufundisa ngayo ngeke uzingabaze hallelujah glory to God angiyi ukweswela ngeke uze uswele uJehova ungumalusi wami angiyi ukweswela angifune mali amen ngoba uJehova ungumalusi wami hallelujah noma ngihambe esithunzini lokufa uyangilalisa emadlelweni aluhlaza ungibeke endaweni ezifanele emadlelweni aluhlaza ungibeke endaweni ezifanele uyangilalisa emadlelweni aluhlaza amadlelo aluhlaza aluhlaza indaweni othile amen hallelujah glory to God ungazongitshela amen uyangilalisa emadlelweni aluhlaza ngokuba uJehova ungumalusi wami
Lo Jehova ungumalusi wami. Hallelujah, glory to God. Before uqhubeka nale ncwadi hambe kwincwadi uJohane chapter 10 verse 11. Sizwe ukuthi ubani umalusi lo. Olungileyo. Osiphonayo. Sifuna ukuzwa ukuthi ubani umalusi lo. Munye umalusi. Incwadi ngokukaJohane isahluko 10. Yes sir. Jesu Kristu akhuluma manje. Umalusi. Ngingumalusi omuhle. Yamuzwa uthini? Amen. Yamuzwa uthini? Ngingumalusi omuhle. Uthela uDavide ngale. uJehova. Ungumalusi wami. uJehova. Ungumalusi wami. Uthini uJesu Kristu? Ngingumalusi omuhle. Ngingumalusi omuhle kuJesu Kristu. Ngabe wena ubani umalusi wakho na? Umprofeti wakho uShambe. uPope lo wasemaRomini onifundisa ngeTrinity. Into engekho. uShambe osibiza ngoNkulunkulu. Indoda ezofa ibone. Ile sangoma sakho soNkulunkulu wakho. Noma ngewe ilamadlozi owahlabelayo wabiza ngoNkulunkulu. Noma ngicela udonga. Ile zithombe ezigcwele udonga kini. Isibiza ngoNkulunkulu. Noma lo mprofeti wakho wamangu magejageja. uNkulunkulu wakho uyakholelwa yona into eyishoyo. Mina incwadi ithi mina uJehova ungumalusi wami angiyi ukweswela. Hallelujah. Hallelujah. Umalusi omuhle. Asho Jesu Kristu, ngingumalusi omuhle. Ngiyazi ukuthi umalusi wami uJesu Kristu. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Yesu ndaba wathi edidekile omunye wabafundi bakhe chapter 14 waJohn. From verse 8. Wadideka omunye. Womfakazisa uJesu Kristu wamnyalela. ngokukaJohane isahluko 14 verse 6. verse 6. Yes sir. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Uma beningazi mina. Akekho ozaza kuNkulunkulu ngaphandle kwaJesu Kristu. Uma benimazi yena, beniya kumazi nobaba. uma benimazi uKristu, nina abantu ehamba la inkolo ezihambayo nalamabandla amafeki, uma benimazi uKristu, bezomazi uNkulunkulu. Amen. Bezomazi uNkulunkulu ukuthi ungumalusi olungileyo. Amen. UJehova ungumalusi osiholayo. Ungumalusi omuhle. Imfundiso yakhe ichichima njengemvula. Imfundiso yakhe mele ichichime njengemvula. Mele ihle njengemvula ichichime. Amen. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. Angijazo manje uthi ke bayamazi bambonile. Yes Lord. Ubuza bani? Uphendula bani? Uphendula uFilipi. Amen. Uthini kena? uFilipi wathi kuye, Nangu uFilipi uyabuza uthini? Nkosi sikhombise uyihlo. Yayizwa indaba. Kusanele. Ufuna ukwazi kube kanye. Banaye manje ngaleso sikhathi umoya engcwele. Bayabuza ukuthi ke uphi ubani umoya engcwele? Uthini Jesu Kristu? Hallelujah. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani awukangazi Filipi na. Umuzi umoya engcwele khuluma. Khuluma uNkulunkulu, khuluma uJesu Kristu. Uthi nginani isikhathi esingaka Filipi? Qale bakhuluma inyama. Yayizwa indaba. Yathini indaba? Esinyama ke. Ngindlela leqiniso nokuphila. Yes Lord. Yes Lord. Kusho uJesu Kristu inyama. Uma beningazi mina, kuthemba kwalokho sebebuza ukuthi ke esebatshelile ukuthi ke akekho ozoza kuNkulunkulu ngaphandle akekho ozoza kumoya engcwele ngaphandle kwenyama eUJesu Kristu inyathe imfundiso eyayilethe kuthina. Yes Lord. Noyedwa akekho ozoza kuNkulunkulu kumoya oyingcwele engahambanga ngezinyathelo zale ndodana eyayithunyiwe. Indodana eyayithunyiwe yasifundisa indlela yokusondela kuNkulunkulu. Iqiniso nokuphila. Hallelujah. Ngoba yona yayiyiqiniso, indlela, ukuphila. Yes Lord. Jesu Kristu. Yes Lord. Yes Lord.
Yes Lord. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Akekho noyedwa. Akekho uyathanda uthandi. Angikhathali ukufundisa mfundiso ini. Uma ungafundisi leka Jesu Kristu. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Qobo lwakho nebandla lakho anisondeli. uNkulunkulu. Uma beningazi. Uma nami ngiphuma kule mfundiso. Akakho oza kubaba ngaphandle. Ngeke ngisondele kuNkulunkulu. Angikhathali ukuthi ngabe ngimemeza kangakanani. Uma hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 Uma ngingafundisi ngalokho. Ngifundisa into ethandwa yimina. Mina ngiyasifogweni ukuba ngenza intando yami uma ngingafundisi ngale mfundiso ebhalwe phansi. Mangiphumezelele. Amen. Yezindaba. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uzangibhidliza njengoba bezobhidliza laba madodana enkani. Amen. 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 Ayikho into engizoyakha ngaphandle kwesisekelo sikaNkulunkulu. Yes Lord. Yonke into engikhulumayo, into engicabangayo, umthandazayo. Yes Lord. Ungikhomba kuJehova. Ungikhomba kumalusi wami. Amen. Kepha mina ngiyakudiliza. Babizwe ngokuthi umkhawulo obubi. Umkhawulo obubi uma ungayenzi intando kaNkulunkulu. Nabantu abathukutheleyo. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu. Nabantu uJehova abathukutheleyo. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu Kuze kube phakathi. uNkulunkulu uthukutheleke kuze kube phakathi. Amen. Kwela kale kwincwadi yamahubo. Hallelujah. Amen. Akekho noyedwa ozozenzela intando yakhe. Acabanga ukuthi yena uzimele noma wenzela uNkulunkulu. Wena umuntu wesifazane osifazane isikhathi sokuthi uhlale phansi. Ukuba ke uNkulunkulu ke uthi umuntu wesifazane akavumeli ukuthi afundise. Yes Lord. Yezindaba. uJehova ungumalusi wami, angiyukuswela. Wena mfundisi noma profeti ofundisa abantu ukubashabela amadlozi. Isikhathi sokuthi ubhale umlomo wakho. Ngokuba uNkulunkulu umnini amandla onke, uJehova lo ngumalusi. Uyena kumele asihole. Asingaholwa umuntu oyivukani. Umuntu ofika manje. Uthi uNkulunkulu yonke lento yakhayo uzayibhidliza. Babizwe ngokuthi umkhawulo obubi. Uzobe sebhidlizile ibizwa kuthiwa umkhawulo omubi. Indawo engenamsebenzi, indawo ebubi abantu abangalaleli. Nabantu uJehova abathukutheleyo kuze kube phakathi. uNkulunkulu udiniwe ngenxa yakho nomprofeti wamanga. Othi abantu abahlabela amadlozi. Uthi uhlekisa abantu abasindisiwe. uNkulunkulu uzohlekisa ngawe ngoba konke lokho kwakhayo kuyize lethe. Awunazo isisekelo. Sana into okhuluma ngayo. Uzalwe ngane ngo-79, 78, 71. Awuyilutho. Noma ngabe ukuthi wakhiwa uNkulunkulu awuyilutho uyinhlabathi. Uzobuyela enhlabathini. uNkulunkulu usekuhlelile. Alikho idlozi ezulwini ekumele lihlatshelwe. Amen. Hallelujah. Alikho. Ukuba likhona ngabe sishumayela ngalo. Osimpela ngabe sishumayela ngalo. Why sishumayela si against lona? Kwaza simbone. Ngoba sibone eBhayibhelini. Kodwa abantu bayakwenza. Kodwa iBhayibheli ishilo ukuthi abantu bangakwenzi. Abakholwayo. Sibone encwadini engcwele. Ayikho neyodwa. Amen. Hamba kwincwadi yeDeuteronomy chapter 18 verse 11. Izofika ihlele nayo futhi. 18:11. Hallelujah. Nakwincwadi yeLeviticus ikhona futhi. Chapter 19. Kodwa ufuna lapha kuDeuteronomy 18:11. Glory to God. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Ukubuyela kuphela ongaphezulu kwakho konke. Bonke abantu bangaphansi kwesandla sakhe, wonke amadolo azoguqa ngaphansi kwaKristu. Zonke izilimi zizoguqa phansi kwaKristu, zivume ukuthi inkosi ebusayo phansi ezulwini, phansi emhlabeni, nangaphansi komhlaba, phezulu ezulwini. Amen. 18:11 baba. Amen. Incwadi uDeuteronomy isahluko 18. Oyiphindilise. Incwadi uDeuteronomy. Incwadi uDeuteronomy Isahluko 18. isahluko 18 verse 11. Verse 11. Noma owenza iziphonso. Umuntu owenza iziphonso
noma obhula amadlozi umuntu ophula amadlozi noma umthakazi. Haleluya. Makungafunyana naye indaba ithi makangafunyanwa kuwe, makangafunyanwa kuwe, makangafunyanwa kuwe. akafunakali uma wenza lokho kwisomo akafunakali akangafunyanwa into engafunakali yafanele itholakale phakathi kwabantu abangcwele. Nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona, Yes sir. awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalelo zizwe. Qala phansi ufunde kahle babuzwe. Nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Akufanele senze izinengiso zabantu bezizwe abenza izinto zokungcola. Nasisindisiwe. Haleluya. Ngokuba sesindisiwe ezolonto leyo. Nathi sasizivula. Sabe kumnyameni. Senze izinto zobumnyama. Siyohamba inkanuko zenyama. Kwafika ukukhanya. Ebumnyameni. Esasikubona. Befika ukukhanya kwaletha indlela yokukhanya. Uma sawazi indlela yokukhanya sonolwazi lokukhanya uhambe ekukhanyeni. Uqaba lwakho uma sawugcola ukukhanya uba ukukhanya. Awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Ngokuba wena yini ke ukukhanya. Makungafunyana kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Ekukhanyeni nazi izinto ezingafunakali babalele. Noma makungafunyana kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, umuntu obhulayo nomuntu owehlisa ingane yakhe emlilweni benza izinto zokukhohlakala ezifundiswa abathakathi, nomuntu obhulayo ophula emadlozini nobantu futhi noma ohlola imihlola, nabantu abahlola imihlola abadila imihlola ngemithi nangotikoloshe, noma owenza imilingo, nabantu abenza imilingo, abantu abenza imilingo benza izinto ezingekho zibe khona ngemisebenzi yamadimoni, noma umlumbi, nomuntu olumba abantu osebenzisa imithi ukuthi alumba abantu, noma ngabe wenzani uma usebenzisa umuthi usebenzisela ukulumba wisikhohlakali awufunakali kubantu abangcwele, noma owenza iziphonso, umuntu ophonsa abantu nakhona futhi usebenzisa imithi akafunakali phakathi kwabantu abangcwele, noma obhula emadlozini, yezindaba bhula emadlozini, noma othakatha ukhuluma nabantu abangasekho awufunakali uyathakatha, noma umlozikazi nosebenzisa abalozi. Baningi abantu nabathi ke uzokhulumisa nabalozi emva kwalokho uyafika lapha kulabantu eshayikhwela mesathi ke athi umuntu omdala uthi umuntu omdala uthi ke akuyena uNkulunkulu, umuntu omdala lo othakathayo imoya leyo yokuthakatha akuyena uNkulunkulu, ngokuba yilowo nalowo owenza lezi zinto, ngokuba uNkulunkulu uthi labo abenza lokho uyisinengiso kuJehova. amanyala ingcithakalo ukukhohlakala isikhohlakali bayisinengiso phambi kaJehova uNkulunkulu. Ngenxa yalezinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Do you understand? Amen. Uyabachitha, uyabaxosha, uyabazonda, ubathukuthelele ngoba yini ke benze into ephambene necebo lakhe. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Thina kufanele senze njani? Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Inhliziyo yakho, ingqondo yakho, amandla akho, umphefumulo wakho. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Wena wonke ungokaJehova. Amen. Wonke ungokaJehova. Amen. Amen. uNkulunkulu ufuna ukulungiswa kwena. Amen. Amen. Ukuze azokhola. Yes Lord. Yayindaba. Yes Lord. Wena ngale ncwadi sifundayo. Ncwadi yaMahubo chapter 23. Incwadi yaMahubo isahluko 23 verse 1. uJehova ungumalusi wami. Akube ukuthi uJehova ungumalusi wakho nawe. Ungasweli lutho. Ngokuba uyena ngolayo emadlelweni aluhlaza. Amen. Emadlelweni aluhlaza yemfundisweni yakhe enothile. Uyangiyisa
ngasemanzini okuphumula. Ukusondeza kuphi? Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ukuletha ngasemanzini okuphumula. uNkulunkulu onamandla uyakuhola akuholela endaweni zokuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Umphefumulo wakho usudukile. Umphefumulo wakho udukile. Wenza izinto zobumnyama. uNkulunkulu umsebenzi wakhe yini? Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga. Simele ukuholwa Ezindleleni zokulunga. ezindleleni zokulunga. Ngenxa yegama lakhe. Ngenxa igama lakhe. Igama lakhe. Hallelujah, hallelujah. Igama lakhe. Ngenxa yegama lakhe. Yonke lento yenzayo yenzela ukuthi afikele thina. Yayizona loo nto leyo. Ufuna ukusimboza, asimbathise, asikhosele, asihole ngaphansi kwegama lakhe. Ngenxa yegama lakhe Kube inkazimulo nodumo kuye. yini? Kube inkazimulo nodumo kuye. Inkazimulo kaNkulunkulu, udumo likaNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Ingakho sithi ke lonke udumo lufanele yena, hayi amadlozi, Hallelujah. hayi umfundisi wakho. Phumani kulamabandla enu amanga. Isikhathi manje. Amen. Wonke umuntu fanele eze endleleni zokulunga. Amen. Aphakamise igama likaJehova. Amen. Asindiswe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Noma kuthiwa ke ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Angesabi. Why kumele ngisabe? Ukuba ke ongiholayo ulungile. Ungithembisile isithembiso sokuthi ke uma ngifa ngifele kulungeni. Ngiyokhazimuliswa njengaye. Ngokuba wena unami. Ngiyokhazimuliswa njengaye. Ngokuba yena uphila kimi. Intonga yakho. Imfundiso yakho. Haleluya. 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 Nodondolo lwakho. Intonga yakho nodondolo lwakho. Ziyangiduduza. Haleluya. Imfundiso kaNkulunkulu iletha ukuthula. Yayizindaba. Amen. Yayizindaba. Amen. Amen. uNkulunkulu wathi kuLesu Kristu Isaiah 9:6. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Intonga yakho. Hallelujah. Hallelujah. Intonga yakho nodondolo lakho. Ngiyangithokozisa. Kuletha intokozo. Imfundiso kaNkulunkulu iletha ukuthula. Iletha intokozo. Incwadi uIsaiah. Iyasiyala. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko 9 verse 6. Isaiah 9:6. Ngokuba sizalelwe umntwana. Lo mntwana ozelwe, Siphiwa indodana. le ndodana esiphiwe, Umbuso iyona ezophethe umbuso. uyakuba semahlombe akhe. Izobe ilethe umbuso. Amen. Nesemahlombe ayo uphethe umbuso. Iyona ephethe. Indodana ezelwe iphethe umbuso. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Lalela. Angithi uthi umbuso Amen. usemahlombe akhe. Yes, Lord. uJesu Kristu Amen. lokhuluma ngaye. Amen. Lo Jesu Kristu njengoba uzobuyela le ncwadi uyafike akhulume lapha kwincwadi kaMateyu chapter 28 verse 18. Bakhe uthi uJesu Kristu njengoba kuthiwa umbuso usemahlombe akhe. Umbuso Ngokuba Mateyu usemahlombe kaKristu. Ngokuba Mateyu 28. Yes sir. Isahluko 28 verse 18. Yebo. uJesu wasondela. uJesu wasesondela indodana ngale thiwe ke izelwe. Amen. Ilethiwe. Amen. Le ndodana seyifikile. Amen. Seyibuye kufeni manje. Njengoba sibuye kufeni isizogcwalisa kubona ukuthi hayi ke imina le ndodana ekhulunywa ngayo incwadi kaIsaiah ngokuba uthe umbuso usemahlombe ayo. Manje ithini incwadi la? uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, Yebo. ngiphiwe amandla onke ezulwini Angisho izindaba nasemhlabeni. yezindaba. Amen. Umbuso Hallelujah. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. uphethe umbuso unikiwe ezulwini. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. Hallelujah. uNkulunkulu intonga yakhe, intonga yakhe. Amen. Nodondolo lwakhe. Amen. Amen. Kungilethela ukuthula. Amen.
intonga yakhe nodondolo lwakhe ziyangiduduza. Ithini? Intonga yakhe nodondolo lwakho ziyangiduduza. Yindaba. Amen. Imfundiso kaNkulunkulu Amen. ephethwe indodana, umbuso osemahlombe akhe, umthetho awunikiwe ezulwini nasemhlabeni. Umluleki omangalisayo. Ungumluleki omangalisayo. uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu onamandla. Uyise ongunaphakade. Haleluya. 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 Inkosi yokuthula. Haleluya. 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 Glory to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Glory to God. Umbuso usemahlombe akhe. Haleluya. Haleluya. Uyise ongunaphakade. Uyise ongunaphakade. Inkosi yokuthula. Inkosi yani yokuthula. intonga yakho nodondolo lakho. Amen. Ziyangiduduza. Ziyangiduduza. Amen. Ungumduduzi. Ungumluleki. Umluleki omangalisayo. Hallelujah. Glory to God. Amen. Umbuso, umthetho unikiwe. Amen. Ngale incwadi kaMathewu. Hallelujah. Uthi umthetho unikiwe. Amen. Amen. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke. Amandla onke uwaphiwe kuphi? Ezulwini nasemhlabeni. Nasemhlabeni. Amandla akuKristu wonke. Amen. Uyena obusayo. Amen. Amen. Uyena obusayo. Ingakho incwadi yaseFilipi leyo chapter 2 verse 8. Amen. Iyagcwalisa nayo ikhuluma the same thing. Nencwadi kaMathewu nencwadi yeSambulo chapter 1 verse 7 igcwalisa the same thing. Amen. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili Verse 8. verse 8 wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwabasekufeni. Jesu Kristu lowo Yebo ekufeni kwesiphambano. wafela esiphambanweni. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Nayo-ke into le sishoyo ukuthi yonke into inikiwe waphakanyiswa yena yedwa igama lakhe lingaphezu kwawo wonke amagama. Wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Igama lakhe ligotshiwe ezulwini linamandla lelo gama lelo lizelwe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze kuthi ngegama likaJesu. Ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo wonke amadolo aguqe abasezulwini nabasemhlabeni. Yezindaba. Uguqe abantu abasezulwini nabasemhlabeni ngegama likaJesu Kristu. Uzongitshela ngamadlozi. Nawo abangaphansi komhlaba. Uzongitshela ngabantu asebefile. Amadlozi akho yebo kodwa kushiwo kusahlabele. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. So uyathanda uthandi ekugcineni fanele uzovuma nokuthi kufanele uzovuma. Amen. Ukuthi lo Jesu omphikayo manje uJesu Kristu uyinkosi. Ngokuba ke incwadi yeSambulo chapter 1 kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Hallelujah. Sambulo chapter 1. Amen. Hallelujah. Wonke amehlo ayabona nalawo omgwazi eceleni. Ithini incwadi? Incwadi isambulo sikaJohane isahluko sokuqala verse 7. Verse 7. Yes sir. Bhekani uyeza namafu. Lona yethu wahamba ngefu kwincwadi yezenzo. Amen. Amen. Wakhuhlwa yifu. Amen. Amen. Uyophinda kuye. Uyawahlangana ifu. Jesu Kristu. Amen. Prophet usegcwaliswa manje. Bhekani uyeza namafu. Bhekani uyeza namafu. Wonke amehlo. Namehlo onke ayakumbona. Ayakumbona wonke amehlo uNkulunkulu isiphambano kubhalwe phansi kuthiwa ke wonke amehlo ayakumbona. Nabo abamgwazayo. Nalabo abamgwazayo inteleke esiphambanweni. Nezizwe zonke zomhlaba. Nazo zonke izizwe zomhlaba ziyakulila ngaye. Ziyokhala izizwe. Yebo amen. Izizwe. Yebo amen. Hallelujah amen. Hallelujah amen. Isambulo sikaJohane isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 7. Yes sir.
Bhekani uyeza namafu. Izwani uyeza namafu. Namehlo onke ayakumbona. Nawo wonke amehlo emhlabeni jikelele. Nabo abamgwazayo. Nalabo abamgwaza ecelele ngesibambanweni. Nezizwe zonke. Nabo bonke Zomhlaba emhlabeni ziyakulila ngaye. yokhalizizwe. Amen. Yokhalizizwe. Yebo, amen. Hallelujah, amen. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Ungubani? Mina ngingu-Alpha no-Omega. Kusho uJesu Kristu. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho uJesu Kristu. Kusho inkosi Hallelujah, uNkulunkulu. hallelujah. Okhona Okhona. nowayekhona Nowayekhona. nozayo. Nozayo. Ungubani? Umnini mandla onke. Umnini mandla bonke. Umnini mandla Hambe onke. kwincwadi kaJohane yokuqala verse 1. Umnini mandla onke. Incwadi yokuqala. Incwadi kaJohane yokuqala. Incwadi yokuqala kaJohane. Incwadi kaJohane yokuqala. Sahluko sokuqala John chapter 1. John chapter 1. John chapter 1. Amen. Hallelujah. Incwadi ngokuka Johane isahluko sokuqala. Ivesi. Hallelujah. Lokuqala baba. Lokuqala ekuqaleni wayekhona ulizwi. Isincwadi ke unguye owayekhona Ekuqaleni okhona ulizwi. ozayo Ulizwi wayenguNkulunkulu. ulizwi wayeNkulunkulu wayekhona eqaleni Ulizwi wayenguNkulunkulu. ulizwi wayeNkulunkulu Yena lo wayekhona ekuqaleni. yena lo wayekhona eqaleni uNkulunkulu. Yes Lord. Incwadi yesambulo ikhuluma the same thing. Amen. Amen. Udinga nje umfundisi Amen. ozokusiza akhanyisele Amen. ngoba umnyama ebusweni benkawu Amen. kuvalwe ngehlahla kuyambulwa kuyambezwa. Amen. Amen. Bafana nenyatheli ezilele e-ICU abanandaba Amen. nemphefumulo yenu. Amen. Inzuzo embi. Bafuna ukuzuzela, Amen. bafuna ukuzenzela, Amen. befike izizwe zabo Yes Lord. ngoba izinja ezingakwazi ukukhonkotha. Yizona nto le. Amen. Uthi incwadi uthi u-Alpha u-Omega lo ekhona uqala ngapha kwincwadi kaJohane bese uyawabhala ngale kwincwadi yesambulo. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Uthi eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayekuyena uNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi the same lizwi unguNkulunkulu. Yena lo wayekhona ekuqaleni. Yena lowo owayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. uJesu Kristu lowo. Konke kwavela ngaye. uJesu Kristu lowo. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Thini isambulo? Mina ngingu-Alpha no-Omega. Kusho uJesu Kristu. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho uJesu Kristu. Uthi mina ke ngingu-Alpha, mina ngingu-Omega. Amen. Kusho inkosi uNkulunkulu. Utheni incwadi kaJohane chapter 14 verse 8. Uthi kuFilipu, isikhathi esingaka ngiyinani? Amen. Awukabongazi. Amen. Hallelujah. Yeyizindaba. Amen. Kusho uJesu Kristu. Hallelujah, glory to God. Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Ngokuba nencwadi kaTitus, incwadi kaTitus chapter 3. Incwadi kaTitus chapter 3. Incwadi kaTito Hambe kuyona. isahluko sesithathu. Ngifuna lapha ngasekugcineni. Amen. No, ngifuna chapter 2 from verse 13. Ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu. Incwadi yomphostoli uPaul kuTito. Yes sir. Isahluko sesibili verse 13. Sibheke ithemba. Sibheke lelo themba elibusisiweyo. Ithemba elibusisiweyo Nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu. Imake bambe silindeni
ithemba othembekileyo bani elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo. Mlalele. Amen. Sine ithemba othembekileyo ubani na? uNkulunkulu uJesu Kristu othembekileyo othembekayo omkhulu ongumsindisi wethu uJesu Kristu. Amen. Uphindele phansi uhlehla ngifuna bayizwe kahle into leyo. Makhona bangayizwa. Sibheke ithemba elibusisiweyo ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu. Kuvela kwenkazimulo bese omkhulu nomsindisi. uNkulunkulu imake awuyabezwa uyangizwa zizwa ngithi. Amen. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi ongumsindisi wethu uJesu Kristu. Hallelujah, glory to God. You understand? Amen. Wazinikela ngenxa yethu. You understand? Amen. Hallelujah, glory to God. You understand? Wazinikela ngenxa yethu. Hallelujah. Munye umsindisi. Amen. Yini Nkosi? Hallelujah, hallelujah. Munye umsindisi. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu omkhulu. Amen. Hallelujah. uJesu Kristu. Hallelujah. Owazinikela ngenxa yethu. Act 2:38. Ukuze asihlenge ebubini bonke. Fanele sindisiwe. Asihlambulule. Fanele sindisiwe. Isizwe. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, kathalo ukuthi abubani fanele sindisiwe. Sishisekele emisebenzini emihle. Fanele sindisiwe. Ulandele imiyalelo kaNkulunkulu, ulandele imiyalelo kaJesu Kristu. Munye umsindisi yini Nkosi owazinikela ngenxa yethu. Ukuze asihlenge ebubini bonke. Fanele sindisiwe. Asihlambulule. Phendukani nonke fanele sindisiwe. Isizwe sakhe. Ngala abantu lokho ungaphenduki uyesihogweni. Isizwe esingesakhe. Sishisekele emisebenzi emihle. Labo bakhethiweyo abafuna ngokweqiniso bazishisekela ngokuthi benze imisebenzi emihle. Amen. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Ayithamindo. uPetru wayeqinisile wathi abantu baphendukele ekukhanyeni. Ngokukhanya sekufikile. Babamkela ukukhanya baba endleleni zokukhanya okuKristu uNkulunkulu wethu ongumsindisi wethu. Fanele sambe ngendlela zakhe zokukhanya. Phendukani sikazophenduka manje. Yilowo nalowo apapathiswe. Kufanele apapathiswe egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Noma hambe lokuyona incwadi le batshela ukuthi enye incwadi opapathiswa enye indlela opapathiswa ke kusincwadi yezenzo chapter 19 verse 5. Amen. Bathi ukuzwa lokho. Bathi sebazile izwi kumpostoli Paul. Bapapathiswa egameni leNkosi uJesu. Bapapathiswa egameni leNkosi uJesu. Uma ungabaphathiswanga egameni likaJesu Kristu kumele ubaphathiswe egameni leNkosi uJesu. Phela ngokuba uPetru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. Fanele bonke abantu bapaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona niyokwamkelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Uyothi-ke mzukwane wamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Uyobe sokwazi ukuthi ukuthola isiphiwo sikamoya oyingcwele sokuthi ukwazi ukukhuluma ngezilimi njengokuba umoya ukunika ukuphimisela. Ngokuba isithembiso ngesenu. Hayi lezilimi elithi esikoleni niyafundisana esontweni lenu ilimi zamanga. Hakhanda lo shabakaruphaka amanga lawo. Nomoya amadimoni. Imoya yamadimoni iholayo. Azikho izilimi ezifundelwayo. Umoya oyingcwele uyakunika izilimi njengoba ukunika ukuphimisela. Akekho umuntu ongakontrola izilimi zakho.
awukwazi ukontrol izilimi zakho. Khona niyokwamukelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ayikho indlela, zisindise. Usalesikhathi okunikwa isikhathi sokuthi usindise. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga uNkulunkulu othembekileyo ukuba izwi lakho liza ngamandla wonke kubantu bakho, ukuba uphulukise yonke imoya Baba, ubanike ukuqonda. Izwi lakho Baba lehlile njengemvula emhlabeni wonkana, ukuba lisindise bonke abantu abezwayo ngamadlebe. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ngokuba akukho ukuthethelelwa ngaphandle kokuvuma izono, ubhabhadiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Samukeliso isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba siyisithembiso Baba osithembisile kubo bonke laba abakholwayo nababhabhadisiyo bahlukene nezono, abafuna ukuhamba ngeimfundiso zakho nangemiyalelo yakho, baholele ekuphileni okuyingunaphakade, ngoba wena uyindlela neqiniso nokuphila, uyisibani esithembekile kumhlaba wonke. Wena ukhona ekuqaleni komhlaba, wena uNkulunkulu uqobo. Bonke laba abavumayo Baba, bavuma izono zabo, baphenduke, babhabhadiswe ngamandla kamoya oyingcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, bayokuthethelelwa Nkosi, babe isizwe esithembekileyo, amadodana namadodakazi ombuso wezulu. Siyabonga izwi lakho elithembekile ngaso sonke isikhathi. Alufeze umsebenzi Baba olikhiphile ukuba luqedele lufeze. Wena uthembekile, unguthembekile, umunqoluleki omuhle njalo. uNkulunkulu oyingunaphakade, uNkulunkulu omkhulu empilweni zethu. Siyakubonga Nkosi uJesu. Wena ungu-Alpha no-Omega, uyisiqalo nesiphetho, umi ngunaphakade. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane, sibonga umusa wenkosi nakho konke nokuthobeka kwenhliziyo zabantu. Namanje sithi uNkulunkulu siyambonga ukho konke. Nangani bazalwane, besicela ukuthi abantu baqhubeke nokusabalalisa imessage noma ivangeli, balinike bonke abantu kufanele balithole. Ungacabangeli, linike nanobani noma ngabe ubani. uNkulunkulu uzokwahlulela ngezwi lakhe ukuthi ke abantu balamukela ivangeli. Ungabacabangeli, ungasabi ngevangeli, ungasabi uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu ungaphezulu kwakho konke, egcineni wena ozobusa ngoba umhlaba wakhe. So shayilamba le number le abantu bafuna ubhabhathiswa nabantu abanemibuzo mayelana neBhayibheli kuphela. Sithi ke uNkulunkulu anibusise ubrighter shay number. Nayi number bazalwane 066 566 9245. Sizoyiphinda 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivuma. Amen.